Uyakwazi ukuthi mina nje bangithathela umfazi, yikho ngithi ngalo muntu wami lo nakamankize ngithi phenduka ekhaya, buya ekhaya, ngithi buya uyangihlolela. Ungangiyala wena sengikhuphile sengingaka ukuthi ngiyakhonjwa mbani, kanti uyangihlolela wena. Ngithi buya lapha, buya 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 buya. Ngotshange biza biza mina ngomlomo omnandi, buya ngiyakubiza, ngeke ungiyale mina ngale khandlela lami ngiyakukhanyisa. Ngithi buya, alukhanya uthando, alukhanya uthando, uthando, uthando alukhale. Khathesi ngiyayithuma intuthu yami ukuthi ihambe ibuye kuwe namankriza, nakamankriza fu. Nansi intuthu yami yabuya kuwe mama, ngithi buye ekhaya. Nguzwanya mina ke lo, nguzwanya mina.